Izisebenzi zasesibhedlela iHelen bezibhikisha zifuna ukuthi ingxenye yesibhedlela ivalwe. Lokhu kuza emva kokutholakala kwezisebenzi ezinegciwane iCovid-19. Izisebenzi zifuna ukuthi nazo zihlolelwe leligciwane kanye nokuthola izimpahla zokuzivikela. Bayishumi nantathu abantu abatholakala benegciwane icorona esibhedlela iHelen. Izisebenzi lesibhedlela zithi nazo zifuna ukuhlolelwa leligciwane. Silokhu ziqale ngoLwesihlanu ukubhikisha zithi izikhulu zishaya indiva izikhalo zazo. Our staff member, they were tested and got positive. First thing, they started at casualty. Casualty was never closed and been sanitized. Stomach clinic, all the nurses are tested positive. Is closed but not sanitized. So we want all of us to be tested because we are afraid that we can get connected with those people. We want to know the status. And worst part of it, the management doesn't give us any feedback. Inyunyana inehawu inxusa kuba zivikelwe izisebenzi. Abasebenzi baseHelen bakhala ngokuthi laba abasebenza kuma wards abekelwe abantu abane COVID-19 kuba odokotela bodwa nabonesi abanikezwa ama PPEs athe gaga. Ziyaqhubeka izingxoxo zokuxazulula lenkinga. Lezi ingxoxo zibandakanya izikhulu zesibhedlela kanye nenyunyana. There are positive COVID-19 cases at Helen Hospital that involves staff. The standard operating procedure when staff members test positive is to be activated. This includes the immediate contacting of the outbreak response teams in the district where the infections have taken place. Secondly is to ensure that the area where the infections have taken place is also disinfected in the facility. Umnyango wezempilo eGauteng uhlinzeka izisebenzi ngempahla yokuzivikela egciwaneni, kepha izisebenzi zithi lempahla ayenele.